uDennis Onyango ukholelwa ukuthi Mamelodi Sundowns isewulungele umdlalo wayo wahlehliswa we-quarter final ye-Nedbank Cup lapho izobhekana khona neSekhukhune United. Nakuba izimo bezingezinhle, ama-Brazilians azophinda adlala imidlalo yasekhaya ngoLwesihlanu ngemuva kwekhefu le-FIFA, kanti imidlalo yenkomishi izokuba khona ngaphambi kwe-quarter final ye-CAF Champions League ne-Experience ngoLwesibili oluzayo. Nokho isikhathi asisihle neze njengoba abadlali abambalwa abamqoka bebengekho besemsebenzini wamazwe ngamazwe kulezi zinsuku ezingu-10 ezedlule. Lokho kungahle kuphazamise amalungiselelo omdlalo okufanele bawuwine eLucas Moribe Stadium. Yize kunezingqinamba, u-Onyango uyazethemba ukuthi iqembu lizovuka libhekane nalesi simo. Uvumile ukuthi amalungiselelo okuqala omdlalo aphazamiseka ngesikhathi uhlehliswa, kodwa iqembu seligxile emidlalweni ozayo nonozinto nesipiliyoni ukugcizelela ukuthi iqembu alinakwenza lutho ngaphandle kokuzijwayeza isiminyaminya esikhulu esihlanganisa imidlalo yeligi, i-Champions League ne-Nedbank Cup. Uzwakalisa ukuzethemba ngokuthi iqembu lizokhuthazeka kulo mdlalo ozophinde usebenze njengamalungiselelo abalulekile omdlalo wabo we-Champions League ne-Experience.